Ngithanda ukunibingelela futhi namhlanje. Ngithanda ukuthi ngibonge into enhle eningenzele yona. Niyangisubscribela bakwethu, ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise njena konke enikufisayo ngempilo zenu. uNkulunkulu akwenze kube impumelelo futhi niphile impilo enhle. Nami-ke namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze amaphupho asho impumelelo ezimpilweni zabantu. Igama lami-ke nguHlengiwe Isibongo ngowaKambotho-ke. Ngizoke ngiqale ngephupho eliphushwa umuntu uma ephupha isitebhisi. Uthi ngabe kusho ukuthini-ke lokho? Khumbula-ke isitebhisi uyasibona nawe ukuthi kuthi kwakhiwe into ethize, mase sincikiswa phezu kwalo nto yakhiwe, mase wena uyakhuphuka uye phezulu. Okusho ukuthi bengaphumelela abanye abantu, ungaphumeleli. Uma usiphuphile isitebhisi, kakhulukazi masiyinsimbi, kusho ukuthi bengaphumelela abantu, musukhathazeka, ngoba indlela yokuphumelela ngayo iyoba kalula nje, uvele ufike phezulu kalula nje. Yayibo lonto? Ulingane nabo kade wena uzibona usele kephi emuva. Sisho njalo-ke iphupho lesitebhisi. Uphinde futhi wena uphuphe ufishi, udoba ufishi, uvele ubamba. Kusho ukuthini lokho? Lalela ngichazele ngofishi. Angithi uyabona ukuthi ufishi uhlala emanzini. Amanzi ahlanganiswa kakhulu nemimoya yezithunywa nabantu abangasekho kakhulukazi. Uma wena udobile ufishi wakhipha emanzini, okusho ukuthi abangasekho bakuthembisa ukuthi kukhona abayokunikeza khona wena ngolunye usuku, noma kukhona abazokunika, abazohamba hambe bekunikeze khona wena. Ayizwa leyo nto leyo? Lisho lonto-ke iphupho lokuthi udobe ufishi. Wawudoba okwanamhlanje. Mhlawumbe umbuzo omunye engizowuthola ukuthi uma uphunyukile kufishi, ngenzeka ukuthi khona okwamanje ongakavumi noma ungahambi kahle empilweni yakho, okwenza ukuthi kuphazamiseke into zakho. Uma kunjalo-ke, ukuphupha-ke futhi manje ihlabathi lasolwandle kusho ukuthini-ke lokho-ke? Uma uphupha ihlabathi lasolwandle, khumbula ukuthi lihlabathi lasolwandle lihamba namanzi lawa ulwandle labantu abangasekho. Uma uphupheka ihlabathi liningi kanjalo, okusho ukuthi wena empilweni yakho usazophumelela ngamalengiso nje, idlozi lakho nje lisazokwenzela izinto eziningi. Noma kungenzakalani, bengaphusha phambi kwakho, bekuthole phambi kwakho, wena umntwana wedlozi, izinto zakho eziningi zichuma ngedlozi. Ingakho uzoliphupha ulwandle, uzophupha ihlabathi ukuthi liyokubusisa ngokungaphezulu. Uzuhambe phezu kwalo njengoba uhamba phezu kwalo ihlabathi, nezinto zonke zakho uyobe nje kuzenzakalela bakwethu. Iphupho elihle lelo, iphupho elihle lelo. Nami ngiyafisa ukuliphupha lelo phupho. Kusho ukuthini-ke ukuphupha futhi amaqanda? Uyabona-ke leli lamaqanda, iphupho linezincazelo eziningana. Abantu abanye seke bangibuza ngakho ukuthi ngabe kusho ukuthini njani njani. Lalela-ke amaqanda, ngifuna ukuchaza iqanda. Iqanda uma ulibona ephusheni liyinto enhle. Yazi ngobani? Ngoba liyisiqalo sesizalo sento ethize. Liyinto angifuni ukuthi imbewu, liyinto esazohluma ikhule. Uyayizwa lonto? Ngoba likhipha inkukhu, shuthi liyinto ethize ezoba nento ethize kulona esengaphuma, likapheleli kahle kahle. Ngiyabo lisanethuba lokuthi likhule kahle kahle-ke. Ngaleyo ndlela utshelwa wena ukuthi mayinjalo nje ukuthi lento isanethuba lokuthi isaqhubeka iya phambili. Uma wena ulibona, lisho ukuthi kunento-ke manje osuzoba nayo ezophusha iye phambili. Yabona? Kusho njalo. Ngiqhubeke. Njengoba ubona isheli yakhona thambile, angithi uyabona, ayikhuni kodwa nje ilithe, okusho ukuthi kulula ukulivula, uliqhofoza, ukhiphe lokho okuphakathi. Angithi uyabona? Uma likanjalo isheli iyodwa, ichaza ukuthi kunento wena osuzoyithola maduzane, kodwa
usitheka kancane nje ungaboni ukuthi nansi indlela ofanele wenze ngayo ukuze unjenjani uthole lento ethize ozoyithola esazoqhubeka. Uthi uyabona iqanda ke lisho into eyinhlanhla enjalo wena kufanele ngabe uyayithola yenze, akisho eliphilayo ongabe uyayithola yenzeke, kodwa uthola ukuthi ivinjwa into encane mhlawumbe ekuphazamisayo. Iqanda ke lelo uma uliphupha. Ngazi noma abantu bayizwa kahle lento engizama ukuyichaza la. Uzophupha futhi ukukhala ke. Ukukhala ke bakwethu akaze kube nenye explanation. Uma ukhala nje uyakhala ngoba kusuke kunjani, kubuhlungu. Uma ukhala nje ephusheni ukhaliswa izinhlungu. Lalela ke. Uma ukhalile ephusheni ukusho ukuthi uma ungasekho ephusheni uzobe ujabule ngoba phela i-opposite yalapho ukuthi khala jabula, akukho kunye unjabule emva kokukhala. Ngiyabona into engizoyisho nje yileyo okwanamhlanje bakwethu. Uma ninemibuzo ngiyacela ukuthi ningibuze, ngizophendula. Kuningi eningibuza khona nami ngikujabulelayo futhi ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi ngizohlezi ngiphendula lokho esuke nikubuzile. Ngiyabonga.